Kube khona ngoba siyazi ukuthi uthe ezweni lakho esikusho ngomlomo yethu sikholwa wathi kuyokwenzeka namhlanje. Nkosi amandeni baba, sangena baba, simunye, uzokuzwa umkhuleko wethu uNkulunkulu amandla, bese baba uwenza baba ozosenzela khona ubuwena uNkulunkulu uyibusiso futhi awengezeleli usizi phekwalo. Namhlanje sangene sanyathela baba lo mhlabathi esiwudlile, Nkosi namandla, konke ekade kulethwe isitha kusuka namhlanje akuzuba namandla. So phakamisa wakho amandla kuphela wena wedwa, Nkosi, kubusa kule ndawo. uNkulunkulu engcwele, siyabiya baba leli khaya lonke baba, ugange, sibiya ngomlilo wakho ubaba. Lo mlilo lesiga esenzeke la ngaphansi kwekhaya masingaphinde senze, uNkulunkulu. Ngisikholwa bonke amaqangenzeki lo monakalo uphinde wenzeke egameni likaJesu. uNkulunkulu amandla, siphakamisana sangele phakathi kwekhaya, siphakamisa wena Nkosi amandla, even phezu kwempilo ela kuzona zonke izigameko ekade ehleliwe ehlelweni. Uthe ezweni lakhe asikho isikhali esihlelwe sona esiyaphumelela baba. Siyamvikela uNkulunkulu amandla kuyona yonke izinto ekade zicijiwe, ikhala ecijiswa cijiswa against yena. Sithi namhlanje egameni likaJesu baba siyayivika ngowakhumusa ngolakho uthando kwala makunele, Nkosi enamandla, bebone babesiga senzeka. Sikhuluma ukuvikeleka phezu kwempilo zabo, sikhuluma amandla ezulu phezu kwempilo zabo. Makube uwena ozoyibonakalisa, uNkulunkulu engcwele. Even nalabo abakwenzile baba sibabeka kuwena, wena owazi konke, Nkosi namandla, konke egameni likaJesu. Siyabonga, iba nathi uNkulunkulu. Masibuyele emuva amandla kuze kube phakade. Amen. Amen. Siyabonga, Ndabezitha. Kodwa-ke amagama amaChunu onke ayangiqinisa nje kakhulu ekutheni cha, uzohlala nje lapha. Ndabezitha. Ngoba khona uma uthi uyakujulela umuntu ngeke sivume ukuthi uqhathekile, kodwa ayi akuyiqondane la sikwazi ukuthi si cabanga ukuthi inkosi wafona futhi usho ayi kazini. Mina nje bangiphathisa umthetho nje, ngisinga uma ngibuka, ngiyabuka ukuthi ngisayiphethe kahle, ngoba ayikho into eyiphunga njengokuphula umthetho, kangangoba nami ngisazilile engingiziliswe ukufa lokho kula egcekeni. Sefuna ngiphuthume futhi ngaleli hlongandlebe lalo mfana owazalwa kume njengamashi okuthiwa uMalema, ephazamisa nje yonke. Asizukuvuma ukuphazamiseka. Siyathemba ukuthi nabenzi bokubi bazotholakala, kodwa cha, sophinda impela sihlale nje lapha, sophinde nje sipatanise, siqhutshekwe kwakhiwe, sihlale ke akubala ukubala abazali. Siyabonga kakhulu makhosi, ukunyathela kwamakhosi namaChunu onkana ephethe inyanda ezulu ukuthi kuhlanganiswa nomthandazo kuyimpepha ephelele. Umlilo unamandla, ujojo ujojo unamanzi noma iy'ngane zayizama ukucisha, kodwa ilokhu washo unjalo azavika ngasekugcineni ushaya kanjena. Ukuthi uthona wabona imoto imile. Asikwazi ukusheshe sikufathuke ya siqhathiswa sihlanye impela, kodwa sihlanga sihlanyele ey'ntweni ey'njengalezi. Yeah. Yeah. Kodwa fanele athi ukukhandwa emajele athi uwanda. Ayiningi. Ikhuluma kaza kakhulu, sizwe yiwo amamashi sesize safithe. Kushisa noma kuba khaya. Angeke bazokhona umuntu.